angisazazi inhlungu zothando, angisazazi inhlungu zothando. Am I darling, am I lovey, am I the orange, am I dolo? When ufike enhlisweni yami ngajabula, when ufike enhlisweni yami ngajabula. Angisazazi inhlungu zothando, angisazazi inhlungu zothando. Yeah, you my darling, you my dolo, you my the orange, we love it. When ufike enhlisweni yami ngajabula, when ufike enhlisweni yami ngajabula. Hayi thinto ntwana yami. Awuyazi kodwa mani mawuphethe mina ngishaya into yakho. Uyapayiza wena uyekisekusiphima la nani sisaka ngabe uzogibela la ka uyapayiza wena uzazi izinto hayi lo theke uyapayiza lo Usibheke namhlanje ala zakhala finally will come. Ndoda kokugcina Ndoda eSpain ndoda neArgentina. game enzima Messi bese siyamala umuntu wayemgeza. Awuyazi. Okaniphethe nalama customer afika nini la. Akulewa babo. Phela nami ngizokuvala nje phethu. Njengomacala wami. Avele nali ke ndoda necustomer. Sanman, Yebo njani. Mangangathanda ngqala ukubona ungakholwa ungangoma. Hayi bondoda. Uyathenga. sengamasweet ayi-4. Ahlisela ama customer labencabana neinkanyezi. Malini shini? Ayibo, angazi. Malini ushintshe? Shumi sweet. Nabo zamini. 9 rand. Yini? Niyatheshana. Cela kukhuluma. Sale ngicade la. Akaze ngichazele isitori. Ngiyabonga. Kanti na wayivele nje like. Wayivele nje noma Hayibo nginjani? Khuluma ngani? like la attract man nale thing yabo. Yo. Noma ngakujabulela ukuba nayo empilweni yami. Ngazi noma ulento engikuyo noma Yo. Angazi ke kumele ngithini ke ngiyazi. hawu kanjani. Wena u-expect ukuthi ngithini? Angina-answer. Yale nto oyishoyo. Inzima lento ongitshela ngithini because ngisho ukuthi ngichazile ngifisa ukuba nayo empilweni yami. Yo. Tengaka pho. Inkulu ne? Ya. Ya yena inkulu. Ongidlulisa ke. Kanjani manje ngingaqini? Ngicacise. Okay because ngikubona ujahe. Ngibamalamba akho. Anginafoni. Tholakala kanjani? Uzongibona nje ngikhona la endaweni. Kusasa uzoba nkobusiness ne? Ya ngiboni. Akushiso bani kusasa. Ngale nkathi. Nginankinga. Ngakhohlala futhi ukutshela. Angichaza impela yami ngiyadinga futhi.
Bona daddy. Hello, mfethu angilindisa ngaka indaba. Yazi bekhona into engisabhizi ngayo la. Anje ungaphinda anginaso isikhathi mina. Awunxese darling. Yazi daddy khona indaba ekuphethele yona yazi la. Yazi khona umunye ubaba lo ngijole kumgezela imoto lo onemali eningi. Nginamazi. Hayi. Shothi manje kuqhamuka enye ingane nje. Yindle nayo le yangane yo. Oh, bona amantombazana amahle. Kodwa. Qhubeka. Awu. Mayiqhamuka lengane iyayibamba nje ingane ithi hayi bhuti. Iye kubhuti onemali ngesithi hayibo. Awu, wathi fakuseni type yakhe nayo le ntombazane hawu. Nami ngiyiyo bengizoliyeka nje. Awindaba ubathandini abantu abanemali. Ngidonsela unayo imali wena? Ufuna ukukhuluma nawe anginayo imali kodwa ngiyile phansi. Ngithanda laba abafana nawe abangenamali. Kanti bafane nizela uthanda ngizela ngemali. Uzele noma yini yakho. Ha? Yeah. Noma yini? Ayikho ke noma yini. Cha phela uma umthanda umuntu uzodlala. Ngisho. Alright. Phohle lapha. Lunjani suku lakho? Belo right lapha. Belo right ngoba sengibone wena yazi. Thanda yazi. Ay, yazi izitha zami zinifuna ngifile. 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 Ay! Ngixolisa! Ay! Usizo! Sambi isikole sami nefoni. Cala usizo! Oh, kodwa uzothini-ke endlini manje? Kumele ngibamba neringini ngoba imlomo isemanzini abanikhiphanga nenyoni that's why ngihlala nithukile mama pave my way with a prayer sengijabulile I just smoke one split for day keeps the devil out of my gate whoa one split for day keeps the devil out of my gate Khamba. Say sure boy. Nani? Yeah, right. Sure. Sazi mina bengifuna siqede la fast ngizeyithanda. Yeah, ufunani la? Afi sazi khona isiqongo ngisiphushayo la futhi se-thesis. Athi ngisibo. Usicanga nje. Manje futhi angazi noma ngishaya ingoma siyaboshisha sikhulume into ephuthumayo. Abana isiqoza ama-thesis mina fethisha. Relax, lalela mfethu. Sazi mfethu lesigqoko mfethu senza ukuthi abantu bakugcwale, bakuncane. Lesigqoko sesibanga ingozi ezinkulu kabi. Yabo lesigqoko ngisaba. Khuleka. Usabani indoda? Ngiyakutshela wendoda ezi. Bayagwazana ngale gqoko wendoda. Awukahle mfethu khuleka wena mfethu anginawo uzosigqoka kahle vele mawubona ukuthi hayi usafe mfethu. Ngiyawuhlala mfethu ungebambi into lezibhedayo la emakasana. Mfethu ngikutheni kodwa ngalesigqoko sithathephi? Lutho ngisithengile ukuthi mfethu angesinqanyo lesi. Lo mjinsa lo. Ngikuphusha ngemaleluni. Ngiphusha ngomalini wena? 250. Endoda imali engaka? Namalini kanti wena? Mina bethu ngiphethe u510 la ephoketheni. Kahle mfethu. Binyuse ngomunye 510. Ngiyakutshela ntwana ngiphethe. Binyuse ngomunye 510. Ngokukakusasa ntwana imali yakho. Kuyimali ngiphethe. Yava. Uhlala kephi? Ngihlala khona la kule strato silayo izansi. Khuleka. Uzobambana kusasa. Angangibhayizisi ngangenza isilimo. Yeah.